kusho ukuthi ke umfo wakithi angimdukisile mangabe ngimthandele wena noma wena ngikuthandele yena ngoba naye unazo lezo fiso kodwa futhi naye usebhizi nokulungisa impilo yakhe noma ukusasa lempilo yakhe. Cabanga ukuthi wena naye nihamba kodwa sekuyodependa nje kutheni inhliziyo zenu ziyozwana yini kakhulukazi eyakho. Yeah. Hayi. Okusho ukuthi ke angibonge wemntaka Mthembu. Makwenzeka kuyaphinde kuba khona umuntu ofika akhulumela amagama engakhulumile. Ngiyocela ukuthi ungabisamnikeza lelo thuba. Ngiyakuzwa. Uyangethembisa yini kwisicelo ngisama ukuthi kuyokwenzeka? Ukuthi ngeke usamnika omunye umfana ithuba ozofike acelele le ithuba onginikeze lona aphinda asebenzisa amagama afanayo nalawo engiwasho kuwena. Angiboni nami ukuthi uzokhuluma njengawe. Noma inkulumo ngefana kodwa mhlawumbe umqondo uzofika ube wodwa. So isicelo sami ukuthi ungabisamnikeze omunye umuntu wesilisa ozofika empilweni yakho ithuba lokukhuluma nawe esebenzisa amagama othando. Siyavumelana ngalokho. Yebo. Afana bakithi. Hayi, ngiyabonga Vilas. Ngiyabonga Mntaka Mthembu. Umfowethu ngizonyuka naye ngizegoli. Manini shimani. Angithi nini ingane nayithuka. Thina siyithukike sicela uthando sicela abafowethu uthando. Bulala ama mic in Pauleka.